Sanibingelela ke babukeli emakhaya. Wonke umuntu asibukele nje iningizimu Afrika yonke, iningizimu inyakatho entshonalanga nempumalanga. Sinibingelela nje sivele enkosini media. Namhlanje ke sihambile babukeli emakhaya. Hayi, sihambile sisemajukujukwini phansi le Olundi, eSolundi le ndawo. Sesolundi babukeli emakhaya namhlanje. Sihamba ke inyanga zonke njengoba nazo ukuthi babukeli sisebenza njengenyanga ukuveza zonke inyanga abantu abasebenza ngabantu, abantu abenza umsebenzi wedlozi, abantu abasiza abantu ngeenkinga eziningi ezahlukahlukene nokuyibona ke okuyibona abantu abantu abathembele kubona ukuthi ma kuneyinkinga noma ngabe iziphi inkinga zikhona ibona abasiza. Namhlanje ke sivakashele udokotela ngeke ngimusho uzozisho yena bahamba bobabili. Sanibingelela izinyanga zami siyathemba niyaphila. Ake nibingelele ababukeli emakhaya. Siyathemba niyaphila bafowethu. Yeah, siyaphila. Niyaphila kodwa? Hayi siyaphila. Ngathi nithukile. Asithukile. Asithukile. Bafowethu namhlanje sithe asifike lapha endaweni yaSolundi ke sifike nje qathatha siyazi udumo abantu bayakhuluma bakhuluma ngani ngapha nangapha nkalo zonke. Ake nibeke nje ababukeli esithombeni ukuthi obani esikhuluma nabo bakuphi nendawo futhi njengoba silapha kubona namhlanje yini enifisa ukuthi namhlanje abantu nje elingababeka ngayo esithombeni. Kodwa ke ngaphambi basifike lapho ake niqale nje nibingele ababukeli emakhaya wonke umuntu nibukele bese niyazisho bese ke nethula umsebenzi osuku namhlanje esingawo. Yeah. Cha lo obingelelayo uJamile Sibongo igama ngumfundo nginyanga yala Olundi ngihlala eZondela. Ngisebenza wona umsebenzi lo wabantu abadala okwelapha. Akukho kunye ngihamba nanaye inyanga yami lapha awuzithole nyanga. Hayi insizwa mina yakwaNcube ngapha eMtuba. Ngiziphila ngawo lo msebenzi ukuphilisa abantu. Akukho nje okubi ukuphila kuphela. Yebo. Manje uma umuntu ebuka lapho uzothi mebuka umuntu ethi inhla hayi kodwa ngoba kusengamabhungu nje lawa kusezinsizwe impela kanti ke kwazi ukuthi abantu abenza lo msebenzi abantu abadala omunye umuntu mhlawumbe ulindele ukubona nje baba omdala uthini kumuntu okubukela njengamanje uzothi hayi kwase kuba zinsizwa khona ngathi isakhula nje. Lento yobunyanga inaminyaka inokuthi wena uphiweni futhi uphiwa kangakanani ngoba ubunyanga bangihlasela mina nje bangihlasela ngemncane kakhulu kunalokho engiyikho manje. Yeah. Kunanokuthi ke uma isifikile into kuwe ngesikhathi efika ngayo ukuthi umncane umngakanani usungeke usayihlehlisa. Sikusifikile futhi vele kufikele nento enzima ngempela ukuthi manje lento oyenzayo nongakaza ayibone nongakwazi ukuthi ungayenza lento athuka ukuthi awusibani bani lo ngoba mina ngimazi ngalento kanjani namhlanje wayesebala. Yeah. Ukusho ukuthi nje leyo ukuthi lo msebenzi wabantu abadala umsebenzi solindele ukubona abadala kuphela uhlasela nombani lo msebenzi awuyi ngokuthanda kwakho akuyi ngokuthanda nanesikhathi. Mhlawumbe omunye umuntu futhi yaze ngabuza ethi ngoba phela abanye abelaphi ulindele umuntu ukubona ukuthi mhlambe ingachaza ngithini nje ulindele umuntu ukubona inifaka iphandle eziningi nalapha yabona nje njengabanye abantu umehluko kodwa manje nina mase nibona nigqoke nje ngendlela nje kahle kukhona mhlawumbe ngakubeka noma ngakuchaza ngalokho. Angithi lokho kubuyele emagameni athi inyanga ayithwasi inyanga iyaphiwa. Okay. Umsebenzi ongafika manje kuthiwa thatha nanku umsuzwane uhlanganise nani manje ufika kuwe manje ulethelwa bakini manje abashonga ukuthi hamba usigqokele ubuhlalo into efika manje ithi manje ngiyasebenza manje. Hey madala. Yeah. Futhi nje umuntu ongazi sekufanele azi namhlanje ukuthi ma eqhamuka inyanga ithi yathwasa sekukhona lapho kushayisa nakho. Hayi khona la kushayisa nakho. Inyanga ayithwasa iyaphiwa nje. Iyaphiwa. Mfowethu cha siyezwa kahle ake singene emsebenzini wosuku namhlanje. Sibona niphethe abafowethu ikhwama lapha. Kwenzakalana ngine sibeke esithombeni. Yeah, kodwa ke sizochaza uhafu. Yeah. Ngale ndoda ngeke kuze kuchazwe ngayo la kumakhamera. Khona indoda enihamba na. Le akuyona yokuchaza la kumakhamera. Hey madala. Le sizochaza uhafu ngayo. Yeah.
Yabona ngoba uyibona ihiyile ngendwanga emnyama kanje. Le ndoda le umsebenzi wayo ukuvikela umuntu. Nanoma ngabe yiphi indlela beza ngayo kuwe. Ngoba phela umuntu uma engafuni ukubona wena uphumelela lowo muntu lo usuke kufake ebumnyameni. Yingakho le ndoda ihlala igqoke kanje. Ubusika nehlobo ihlala igqoke le ndwanga yayo emnyama le. Le ndwangu futhi iphinde idlala indima enkulu ekuhunguleni izitha. Uma ngabe unezithe eziningi kakhulu sikhuluma nale ndoda bese sikuphaphathela kuyo sikucabe ngayo insizwe yakhona. Le ndwangu emnyama ngoba ivalile yiyo lesikuvala nawe ngayo emehlweni uma ucatshwa ngayo le ndoda le. Ya indoda nje yimpi ekuvikela kuzo zonke izitha noma ngabe kuthiwa ushaya ngomuthi noma ngathi ufuna ngesikhali sikucelela kuyo le ndoda le. Ya lena ke ijule kakhulu akukhulunywa nangayo. Akukhulunywa ngaleya. Hayi akukhulunywa. Ukusho ukuthi njengoba nje sela namhlanje mhlambe okungawu yena esingasebenza ngayo noma nithi ukusidlalela ifilimu kancane ngayo yilona enimbozile. Ya singacela kuye lo simbozile ukuthi akukhombise into yamehlo ngoba le ndoda le imisebenzi ayabonakala ngamehlo. Elijule kakhulu. Uthini manje kimi? Ya. Usho ukuthi nje le ndoda lena ifilimu ingasuka manje. Kwamanje ngoba manje izinyanga sezikhuluma kakhulu into engesiyo. La singakwenzela into yamanje ezibona nje nawe ngamehlo. Mana ke mfowethu uthi wena le ndoda le ikuvikela ezitheni ikuvikela noma ngabe yiluphi uhlobo lezivunguvungu nemvula engase sike zikunethe kodwa le ndoda ifika ivala ithi hayi lutho la. Uyabona la Yeah. le ndoda le uma ngabe umuntu mhlawumbe umuntu ofunwa ngesibhamu kakhulu. Yeah. Sikusiza ngayo le ndoda le. Kodwa ayizivali isikhalo esinjengomese nento eyingozi mhlawumbe yemoto. La kakhulu ivala umuthi ukuthi umuzi oshawa umuthi awushaya ngomuthi abathakathi sisebenzisa le ndoda noma ufunwa zinkabi ngesibhamu sisebenzisa le ndoda. Uma ngabe into yakhe isithanda ukujula kakhulu isingaphezulu sesongenelela la le ndoda ke ibisikwazi ukuvala isikhali isibhamu ingozi ngisho yemonto la ngisho bengakulayitha ngomlilo awusho mesikwenze kahle. Uthini ke ngale ndoda kahle khona engekho usuke sinqola uphatha imithwalo noma ngabe usufika nomeseke lapho. Hayi akwenzeki. Beke eceleni. mana mfowethu uthi le ndoda niphethe. Yeah. Ngisho ngathi mfowethu lapho abantu sebeza bakubhunya ngopetrol bakulayitha ngeke ushe la. Ngeke ushe la umlilo. Uthini ke mfowethu? Uyabona nje mhlambe kuyoqondana ngelinye ilanga sikuveze lokho la ukuthi le ndoda le ngisho bengakulayitha la ngopetrol ngeke uzushe ngale ndoda. Ngisho ngathiwa imoto bayisebenzele ukuthi ayiphenduke ekuthathe akwenzeki la. Angeke kuze kwenzeke masikwenze ngale ndoda le. Ukuthi kuney'nsiko zakhona nokunye okuya ekuhambisane nayo okuzinsizwa ngoba la sisuke sikuvikela ukuthi nje ngangene lutho ungenzeki lutho siyakwazi ukuthatha yona le ndoda le ekuvikelayo bese sikufunela imithi ezicupho kunokuthi mhlawumbe uyabona ukuthi kule ndawo ohleli kuyo nabathakathi abaningi bese sithola inkalankala ephilayo sithola omunye umuntu oyisicupho sikuphalazise phekwayo leyo nkalankala bese sikusebenza ngale ndoda le ozokubiza igama lakhe emthini uzoshawa istroke uyohamba atsheke njengenkalankala. Uma lokho kumele kuproveke futhi siyakwenzela ukuthi nayo lento esasisho ngoba asesabe ngomuthi. Mfowethu ngiyabonga kakhulu ngiyajabula uma ngabe ukwazi ukuhlukanisa ngoba uzothi umunye umuntu hayi mina ngifuna ukuthi ningigabele isibhamu kodwa uthola ukuthi mhlambe usalile ekutheni hayi lapha kodwa umesa ungene sikhuluma ngesibhamu kuphela lapha kodwa ke sekubala konke ngapha ngicabanga ukuthi nombukeli lapha emakhaya uyayibona yonke lento. Mfowethu akasisebenze ngale ndoda le njengamanje yesibhamu njengamanje mfowethu uma ungabukisa umuntu njengamanje ocabanga ukuthi kukhulunywe ingane kwani. Yini ongamenzela yona njengamanje mfowethu ongayibeka etafuleni njengamanje South Africa yokubukela yini ongasenzela yona ukuprova lento eyishoyo njengamanje. Uyabona nangi nayisukuma inyanga yami. Inyanga ngoba kukhona impahla esiyiphethe la
Oh akushiye ukuthi kusasa hayi akufune ukuthi sidlale ngabantu kumele Yeah, sinto mase yeah. sithi sikwazi ukuyenza siyenze beyibona abantu ayi la ngizothi abakhiphe noma inkukhu zibe ntathu yeah kulezi inkukhu ezintathu nasizogcabe yodwa ngalomuthi lo ya ungenzela ukuhlukanisa la kumuntu obukelayo ukuthi akwazi ukubona ukuthi lezi ezinye ziyashayeka yini mebeyishaya ngesibha hey kodwa eyodwa yazo kumele ingashayeki ngoba sobe siyisebenzile ake sisondele eduzane sibone iyaphila le nkunku ukuze ayiphili impela ukuze phela engathi umuntu hayi kulandwa inkunku lana ebivele isinomkhohlana ya awulande nenye hayi ke siyibambe sibona ngoba angifuni ukuba ngathi iboniwe catshiwe nalenye ngizoyigcaba noma ngani okay ukuthi kudidizeke ukuthi ozobeshaya engaboni ukuthi yiphi ebecatshiwe yiphi ebengacatshwanga Angithi umgadla akekho njengamanje. yeah umuntu okuyena ozoshaya ngesibhamu Akekho umgadli njengamanje akabonanga ukuthi yona yiphi. yeah Besetshenziwe yiphi. oh okay yabona lo muthi ke ohamba nalo yeah ya lemithi ihamba ayihlukani inebhande lakho le iyaphila. yabona leli bhande leli yeah angicabanga ukuthi yawenza yabo ukuthi ngabe isikhumba senhlwathi yeah lesi sikhumba sidlala enye futhi indima ngeke ngize ngisichaze ukuthi esani elinye uthola nesikhumba sombokwane kuhamba kanje lezi zinto kodwa ke sizokwenzela yona lapha mkwabantu bezokwazi ukubona ake sibone ifili ukuthi lento iyenzeka noma cha ayenzeki bambe Ngathi ukuphoza. oh njengamanje ke siyagcaba njengamanje ya siyicaba manje okay ya ngizokugabela yona le nkukhu le Wayiveze umkhuba lapha namana manje. hayi kulungile akabavezela abantu bezokhuluma ngento abayibonile ukuthi ikhona noma kayikho obona Uqale once wa. abeze nempempe yami awulanda impempe Awumboleka impempe lapho mfana. hayi noma yiyela lapha awasekho isidingo sekuphelile manje sekuphelile hayi sonke sibona hayi ipimpempe Nansi ba.
Josefa ndoda yamadoda sizocela la na umphefumulo bafuna ukushaya ngesibhamu sifuna uvimbeke ukuthi ungalimazeki ngesibhamu ungashayeki ngesibhamu sizocela kuwe ndoda ukuthi uhlenge nawo lo mphefumulo awunacala emhlabeni khamsise kuphela hayi singayithatha sibeke lapha usungayiletha nje le ngicabela ukuthi uzoshaya engakwazi ukubona ukuthi hayi le igcatshiwe yabo kuzoba ngathi uyigejezile kanti cha asifuni into yomdlalo sifuna into yangempela la asifuni into yomdlalo icabe ngalensizi lena ke njengoba nayo izogcatsha ukuthi ingashayeki na hayi izoshayeka senzela ukuthi oshayayo engaboni ukuthi hayi naye egcatshiwe la igcatshiwe kungathi uyigejisile kanti cha icabe nasenyaweni asifuni kuba ngathi uyigejisile sifuna kubonakala ukuthi lento uyenzile ngoba sizofuna nesibhamu inhlamvu ayikhiphe siyibone ezangempela nezinhlamvu bododa singavele sithi into izokwenzeka ingeke iziyenzeke injalo nje lona hayi ukuthi siyamcaba ukumenza nje ukuthi kungahlukanisi kuze kufana kufana ongapha kufana okay ya Panihleze evalekile le ndoda. Kumele ihlale ivalekile, mivulekile kungabi isikhathi eside. Yeah. Ngoba manje inemkhuba ethize le ndwangu eyenzayo kuma. Yeah. La idinga ukuchazwa ngelinye ilanga. Mhla sempe siyokuveza nakubani. Masithola isikhala. Kodwa bekuzele kodwa. Yeah. Hayi mina wami umsebenzi sengiqedile. Sengasondelwa ke ozokwenza lo msebenzi. Uyibeka lapha. Noma ungayibeka malapha nje. Uyiqhelise lapha. Yeah, sizoyiveza akeze nazo la. Akeze na. Hayi, babukeli. Nansi ke le, kuthiwa ngeke ishayeke. Hamba uyibeka lapha. Lo uzoshayeka lo. Nangu ngocatshiwe. Waqiniswa ukuthi ke cha ngeke yena zathinteke enhlamvu njengamanje ke silindele nje ukuthi kutholakala njengamanje isibhamu size nezinhlamvu bese ke siyabona ukuthi nanga ngesidosa ngapha yazi ke inhlamvu babukeli njengoba nibona nje yizo impela yizo ngempela inhlamvu babukeli njengamanje ke siyayiloda siyifaka ukuthi kubonakala ngoba bathi nje udokotela cha abafuni ukuthi kukhulunywe ngenza bethi bathi abafuni ukuthi kukhulunywe into engabonakala yokide nje ayibeke obala abantu babone ukuthi cha bona abadlali ngalento abayenzayo baqinisile impela mabethi cha umuntu esibhamu khona njengamanje ke ziyafakwa inhlamvu phakathi kwecassette ngasoku naye beze nesibhamu la hayi lesibhamu ezivele la abafuni izivele yebo akezeke naso ke sizofakela lapho kodwa lapha ya oza mdubuli faka ke lapho udubula sibona hayi ungaveli wena bananga futhi njengoba nje sikhombisa ngase einkonkweni yeah ukuze kubonakala ukuthi okay babukeli njengamanje ke inkunku sesha njengesibazo
Singaziveza isibhamu. Njengamanje ke siyayishaya inkunku nazi zimbili siyayibona njengamanje ke zizodutshulwa ke lezi inkunku eyodwa yazo kufanele iphile leyo eyophila iyona egcatshiwe engeze ukuphila engagcatshwanga hayi ake sibone ilande lapha mso shale ngapha ungahlohli umushaya buyisa la umushaya uhlohli seyibuya sona yeke Sorry la sorry inhlangu Wonzo. Sabe hayi vintsila. Wazi sibantu nje ibhamu. yabona sombele ekhaya Sebhizi. Hayi. Isandla sami mhlawumbe. Ngizocabe hayi vintsila. Lesi ebhodleni. Ebhodleni. Lo nginike yona. hayi zobile ngathi ayidubule Akulandwe inhlangu. nakala kahle mana manje ngishaya singasondelanga Qala ngayibi. Imana ubuke lapho uthi iyavela yi. iyarekhoda ngithi vela okay Ngishaye. Shale ngapha. Siyabhampa kule. Khona. Angisazi iyaphila le uyishaye. Akukho kwedlula lo. Leya Abishayile. iyopha leya. Na umlenze. Phela abantu bayageja la. Na umlenze. Shayi umlenze la. Leya sibhampile. sibhampe sibonile impala Sibhampile la kusuka intuli singalicinga igazi. Silicinga igazi, silicinge. Silicinge igazi lenhlamvu, silicinge. Alikho. Ichaziwe phela. Icatshiwe la. hey Shaye. Asicosha ama bafowethu ayi cha yacabanga ukuthi wonke umuntu ubonile inkonku zibekiwe zambili hey izibangaya kodwa ngoba phela idubule kangalezi inkonku zombili ukusho ukuthi lento ifakazela uqina kwenduku yenu ngoba phela bekufanele ife yodwa kusho ukuthi nalena ithe ukuthola imthansi yana ngoba phela naye eshayekanga kodwa sibonile zombili zidubulekile lezi inkonku lezi bafowethu cha eningakusho kubantu njengamanje inkulumo yethu sisizoya nje ngase kuyiphetheni yini eningayitshela abantu umyalezo eningawubhekisa ebantwini okuyibona enibasebenzayo nomunye futhi engawubhekisa koza kwenu sesigoqa nje ake siqalela ebantwini abantu abangathi mebezwe umuntu ethu inyanga noma ukwazi ukwenza ukuthize mase ugijima uya lapho njengami nje ukuthi uzoneda ungibone mase ugijima uzakimi ufuna kuqala ngomuntu ukuthi ngakubo-ke bayamazini ukuthi lo muntu wesibhama akathunayo noma lezi igubha akathunikana zona unazo yini baphaka kabanika iziphi for nje kulokhu kwesibhama desikwenza ufuna ngomuntu ikhona nyona impika akakayibamba noma kukhona abantu ababelwa impi ethize akakabalapha ngalowo muntu bangafa ngempela baphuma bephila unga excitedwa into eyibonela kude ngoba uzothi uyafika akuyona leyo nto leyo injalo nje mase lapha koza kwethu egama lomnyango ukuthi selifeke kakhulu sekunezinyanga eziningi ezingosigubhu ezithi ziyathwalisa zona inikana igubhu into uthola ukuthi ayinjengoba beyisho la emsakazweni kodwa ke mhlasimpe ke kuyothi mekwenzeka ngelinye ilanga siphinde sibuye futhi siyobe sesikwendlala lokho ngoba nazo ikhona zona lezo igubhu kodwa ayinjengoba izinyanga zizisho futhi akusikhona lokho abantu abachazela khona nalokhu nje okushiwo la emafonini okuningi kwakhona kikho
kumele ke abantu ke sibabonise siphinde futhi sibaxwayise ngoba kukhona nokubonakalayo kanje ngamehlo njengoba kade senza kuukuthi ke into kanjena ziyaphahlelwa ziyayifuna ukuthi uyicelele mawukuthi kuyavuma mhlawumbe ngokuzayo siyofika nokuthile okukhulu kunalokho kade sikwenza manje uthini nje futhi nje sisazoke sibone into esingazo siyibona ngilanga nje sizosithi malibalekele kakhulu hayi imvula yini hayibo sizelidumise nje imini ilanga libalele singalidumise ngezandla thana egcineni phela uyadlala angadlala hayi cha lokho nje esizokusho kubantu nasenyangeni ukuthi umuntu umsiza ungagijimisa imali ubunyanga abunjalo ubunyanga abunjalo inkomo uyayibeka bese umuntu ekhalela kuwe ukuthi ngoba wena uyinyanga nginikeza into yakho ngoba uthi yasebenza sesiyobe sesibona ke ukuyapha ubunyanga lobo bunjalo ukuthi ngikunika usizo mawukhaya sothi umuntu usizakele bese kubuzwa bonke into yakho umuyethemba umuntu uyayumnike kuba kanjalo nje ubunyango usebenzisana nabantu singadlali ngabantu sizinyanga ngoba lento yobunyanga ejulile iyibanga elide abantu bayagula la eminyango ake siyeke nje sizinyanga okulokho sithi sizobanika igubhu sizobanika amagundwane sizobanika imali esheshayo into engekho ayikho la comment ephatheka angisho ukuthi igubha zikho zona ngoba mina ngiyazazi kodwa kuloko amagundwane kuloko einyoka eyilethe imali oyibonayo ayi into ukuthi ngiyeze ngathanda ukukhipha igama lokuthi ayikho into mina engingayazi engingakholelwa futhi ukuthi khona ngoba ukuba ikhona into enjalo ngabe umuntu nakalapho uhlala lapho inyoka imlethele yona imali manje ngizoqinisekisa lapho nje ngithi abantu nabo abasebenzisa ingqondo phambi kobe yenyangeni abuku lento oyifuna into eyenzayo nisense na uyabo siphinde sizinyanga aselaphena abantu bayagula abantu bashawa zistroke abantu kunesifo nje sihlasela abantu esililumbo lokuthi bavuvukala amasende bevuvukala inyawo asilaphena abantu singalokho sigxisha ukuthi sobanika inhlanga zemali sobenzani ake sibalaphe ngeqiniso ilokho nje ngakudlulisa mfowethu kodwa ke mhlawumbe kodwa ke lokho abantu ake sibanika ama direction akhona ama direction mhlambe awunankinga nokwadela ngoba okwamanje siyazi ukuthi ngokomsebenzi owenzayo awuvumelekile ukushiya inombolo kodwa ke mhlawumbe ama direction wona ngaba nenkinga yini umuntu mhlawumbe unesifiso ngoba khona abantu abazofisa ukuthi kodwa ke bengajabula ukufinyelela mhlawumbe ongcono uma ukuthi inamba uyishiye engenza njani umuntu ke ofisa ukufinyelela kuwena ikuphi umuntu angakwenza uyabona manje ke nawe uyangibopha ngoba ubunyanga abukhangisi nalana asikhangisi sizokhombisa abantu ukuthi umuntu usasebenza futhi uyaphila umuthola umuntu owaziyo mina omufika ezondela akekho ngangazi endaweni yasezondela lawo uluntu sekuyoba kumuntu ukuthi ke yena wenze njani ngoba okwenamba angishiyi ngalokho ukuthi inhloso ukuthi asekukhangisa umsebenzi wokunyanga mfowethu siyabonga kakhulu ithuba nesikhathi osiphe sona siyabonga nje nento oyenzela abantu ukuthi ma ubone ukuthi igama lobunyanga selideleleke ngalendlela usakwazi ukuthi phela sakwazi ukuthi amaqola igama selisho njalo ama scammers baye besho njalo abantu kodwa ke usenzela into yamehlo akekho ngabona nathi sibonile wonke umuntu ubonile ilokho nje futhi singakwenza akasigoqe mne wethu nje okugcina ake sigoqe mfowethu amazwi amogcina ukuthi abaphila abantu kukho konke nje abakufisayo bengalahli ithemba yabona nje umuntu usuhluphekile usho ukuthi kade ngihamba inyanga ungalahli ithemba ngelinye ilanga ngoba akekho umuntu ayidala ukuhlupheka ngelinye ilanga kuyoqondana uyomthola umuntu okwazi ukwenza izinto zenzeke mase ngiphinde ngithi nakuba abantu abenze ucwaningo oqala ukuthi lo muntu engithi ngifuna ngisize ngo1 no2 no3 yena unakho uyayibona le nto leyo ukuthi yena unjani empilweni qala ngizobashaya nje nalokho akukuningi ngizokusho siyabonga kakhulu dokotela amen.